Hey wemfowethu Mkhulu. Kanti imapha amashangane? Majangane. Amashangane. Oh, tonke lento amajangane leli mfethu. Konke lento leli. Lentanga le ngenhla le. Kanjani kanti laba abaxoshisa abantu emsebenzini bona obani kanti? Andithi labo mfethu bona abaxosha abantu emsebenzini labo kuthiwa amaperu. Labo ke nabo amaperu amajangane kwabona qha ngoba nithi phela lamajangane ahlukahlukana khona labo amaperu khona lawo kuthiwa ahlukene lamashangane akafani khona lawa lawa wona lamashangane lawa angakhuluphali lawa kuthiwa yini kambe lawa mancane ngomzimba ilawa kuthiwa amaswana lawa ilawa kusha lento le kuthiwa isikhulunyana lawa ilawa ngathi amakhoyikhoyi lawa lawa kamachangane iwona amachangane amahle ke lawo mahle lawa lawo ke nacwejile ke lawa akafana lawa amanye lawa Usho ukuthi kafana mfethu amashangane ahlukene. Inhlobo nhlobo tiningi ngithi njengobona le kuthiwa kuthiwa ngamaxhosa kuthiwa kukhona amampondo kukhona amanto amampondo Kodwa amaxhosa zonke lezi. Maxhosa tonke le nto leti nalawa ke. Khona lama usuke kisho kanjena ke khona lamashangane angathi athande ukuqina noma wabheka nebala lawo ngathi lithande lawa ukubambisisa eh lawa lawa afana nawo uCoca Cola lo lawo lawo yilabo kuthiwa amavenda lawo mila ke lawo lawo la esibhakeleni ayaphosa lawo kuthiwa amavenda ah lawo mfana omkhulu lawo ah kanti afundile afundile amashangana lawo lawo amashangana kuthiwa akafani nalawa axoshisa abantu emisebenzini hayi lamashangana amavenda afundile khona khona ke lawa afana nawo lamashangana amavenda kodwa wona la mashangane lawa amanye nawo athe uqina nombala wawo nawo uthe ukuthi lawo lawa kamkhulu lawa kuthiwa amatsonga ya ya ila kuthiwa nawo ke adlile ke nake embaleni nawo yabona uba athanze ukuthi vele ingalo yalapha uyabona ingalo lashangana ukuthi ayikhona ditsha intombi yakhona ke kulawo uyayibona uba nokwayona ngathi indlambini ngathi insizwa intombi ngathi phela maningi mfethu amashangane ukhumbula uba kukhona nalawa kungaphandle kungasowala la mashangane lawa uvala ke wamashangane wamashangane ke ila mashangane alikho ke ishangane elidlula lapho imashangane okugcina ke lawo lawa lawa lapho ungawabuyisa wonke mfethu wonke wabeke la makukhona leli nawo labamanye ayathi makukhona leli makukhona lawa ah. nalawa yazi ukuthi hayi manje khona khona ke manje uvala ke original wamashangana hayi la la ha la kuthiwa amapira amachangana kanyana lawa lawa kahle kahle uvala imaphi lawa se le Mozambique ya uvala ke lo vala lo ngqi Lowo. sekugcineni kwamashangana segcina amachangana ke lawo yonke into ethi buchangane phayana yiyo ngqo nekwapa lakhona liyakutshela ukuthi hayi Hayi. mina leli changane hayi ngiyakuzwa mfowethu.